kodwa futhi le nombolo uma usuyithathile kusho uhlukumeza izingane zabantu usukuyithathela ukuthi usurvive empilweni uphile nawe abantu bakubona ukuthi okay ngiyaphila mabefika bakini ejele bakufica uright ugqokile qondile ugwayi wakho awuthathele umuntu ama airtime wakho awuthathele umuntu into zakho zihlale kuwena usuke uthathele inombolo ukuthi into zakho zihlale kuwena kodwa ke into ekumele uyazi emhlabeni mfethu hlonipha omunye umuntu ngoba uyofika kwayikhona ejele uthola ukuthi ufika vele la eminyango ubushaza zona izisebenzi awusurvive ke brawa awusurvive hayi awusurvive brawa amudla ngamapipe until general mfethu impilo ejele ithi mfethu uyakhokha mfethu ayina limit ya ayina mani mama ungaphela ngisho imali ebank funa ejele ube nevisit hayi elizecezela elinqanqayo kuze sikwazi ukuthi kuphefumule indlu nawe uphefumule Isabi bayika isabi kamera ngisabi kamera fanele phela usubuye kwesibili manje yeah mfethu hey welcome back bud yeah ngiyabonga bafethu umlungu lo waNtuli usebuye kwesibili bafethu but bafethu impilo ngizochazela nje ngabafethu la besiphila nabo emhlabeni yabo bafethu ngizocela ukuthi abafethu bengadideki ngoba inkinga ayiningi emhlabeni bafethu na still namanje ngisakhona emgaqweni ngazi inkinga yabo kodwa ke bafethu ngizocela bafethu singadidiseki singenzi izinto ezirong futhi ungaguarantee ukuthi icala ngeke uzulenze ngoba la kusemhlabeni mfethu abantu bayahekthana yabo lona but umuntu mekhektha mfethu zama ukuthi avoid mfethu noma ekugxoba uxoliso yabo ngoba ekugcineni mfethu ugcinela kwenye indawo ongekuyazi ukuthi le ndawo kuphilwa kanjani kuyona yabo lona for mfethu ngiphile 7 years 6 months ngivuka ngopast 3 ngigeza yabo ngize ngidle ngo8 ukuvuka ngopast 3 ngoba umnyama uhlale ugada abanye abantu uze udle ubalwe ngo7 ngo8 udle isejele la usuqoqa ejele manje yeah but mawufika ejele kuneyinqinamba ongeke uzuyimele kodwa mfethu ziyaphoqa ukuthi mfethu uyimele ngobani mfethu inkinga ayiningi awazi yabo but kodwa kumele uqine ube umfana ungani mawufika ejele ngoba ejele nakhona njengoba la eminyango ukhona izitabani nasejele ikhona izitabani ejele khona yonke igeneral yomuntu ongayibona ongeke uzuyicabange yabo kodwa kumele udle ngani ukuthi nawe uyinsizwa ungadidiseki ungayithandi into zabantu ngoba the time umuntu ekunika into zakhe wazi ukuthi ehambeni kwesikhathi ziyakhuluma uyayidinga lezi zinto mase ungenazo uzokwenzani uzolala nawe ngoba uyona inombolo awuseyilutho uthanda izinto kuphela kufuna ukuthi la eminyango ube ejele into iyona la eminyango yabo makuukuthi uphila ngamandla akho wazi ukuthi mfethu ufukuza hard ukuze ube na something esandleni ngoba but uma ungafukuzi hard mfethu ungabi na something esandleni uzothi uma ufika lapha ejele uzophenduka umfazi njengoba kwakwenzeka kuChester kuyizo yizo ngakho so akufuneleke ufike lapho yabo nakho thina sifike sasurvive ejele mfethu yabo salichitha igazi saphumelela sekuthiwa sohamba singabuyi sabuya kodwa mfethu yabo inkinga uNkulunkulu lokho asuke kudalele khona kumele mfethu ubekezele ngisho ungenayo imali lokho okuncane okutholayo thandaza ubonge kumdala ukuthi hayi ngiyabonga ngitholile lokho engitholile kodwa mfethu abafethu la eminyango silahlwa amathekeni esiphila nawo silahlwa abantu ngisho umuntu umthanda uyayifaka indoda yakhe ejele ngoba esethole enye indoda umuntu wesifazana ayizwisa ubhlungu akhohlwe ukuthi kade menzela something eminyango yabo but umuntu mekwenzela okuhle mfethu nawe menzela okuhle izandla ziyagezana but kodwa mfethu uma ufika ejele ungathuka isimanga indlela esiphathiswa ngayo sikadiswa kwezinja imali futhi ayigadwa njengathi imali ayigadwa njengathi ungahamba uliqede izwe uthi uvuke ekseni ugadwe yinje engaki nje uyophaka lapha into engeke izikufikise indawo yabo ngeke kini ushiya amaqanda uhamba odla obhatata nophuthu laphana namaqanda abhoyiliwe ejele akusiyi life leyo mfethu ngisho ngathiwani yabo musu usejele mfethu usuke usuyimpatha yokugcina khona siyisebenzi siyasurvive ejele kodwa akekho umuntu obusejele sonke sibusa la eminyango ngoba ungafika ejele wonke umuntu osejele ukhumbula eminyango ngisho ngathi uyi-on nemali enjani wenzani kuyafana bafethu yabo ingakho ke mfethu ngisho sejele sesibhedlela okephi mfethu njengoba besha belungu bethi respect yourself for people who respecting you ngeke abantu bekuhloniphe wena ungayihloniphi ungalihamba uliqede izwe yabo nakhona ke la mfethu ungathi uzothatha inombolo ngoba uzofeza idingo zakho la enombolweni akubizwana uyiyela wena ukhetha ukuthi nge26 noma nge28 kukuwena kodwa futhi le nombolo uma usuyithathila kusho uhlukumeza izingane zabantu usukuyithathela ukuthi usurvive
empilweni uphile nawe abantu bakubona ukuthi okay ngiyaphila mabefika bakini ejele bakufica right ugqokile qondile ugwayi wakho awuthathele umuntu ama-airtime wakho awuthathele umuntu into zakho zihlale kuwena usuke uthathele inombolo ukuthi into zakho zihlale kuwena hayi ukuthi uhlukumeza abantu ngoba la eminyango balengathi uhlukumeza abantu umhlaba uyaphela uma usuphuma uzoyaphi ngoba abantu phela bazokubona athi nangi lo angihlukumeza ejele akushaye ngesibhamu yabo mina in real life abantu engihlale nabo ejele bonke bayangikhothama bayangibonga ngobani bengingamhlukumezi omunye umuntu bengayithatha into yakhe bengingakwenza wrong bengenza nje into ebhekene nami so njengoba uthi uhlale isikhathi eside almost 7 years uvuka ngo-past 3 ugada abantu ingesikhathi ungakayithathi inombolo lapho ngase ngiyithathele inombolo leyo nto isenombolweni isenombolweni kuMasbi ngilala ngo-12 ngivuka ngo-past 3 ngiyageza ngiyaqoka ngiyandlula la engihleli khona ngihlala ngezinga isiphi stage leso istage sokuqala emagatini awungichazele ngeziteji zakhona ukuthi mawuyiqala inembolo qala uyithatha kanjani okwesibili isiphi stage esilandelayo bese uyakhuphuka uyithatha inombolo mfethu okokuqala ngani usuku ungayishaya okay ufike uthi wena ufuna ukuba inombolo bakuthatheke bakwenza igate uma igate kahle kahle usuku uyisitonyati uma usayisitonyati ke ukhona indoda ke kufolishisayo ekuthiwa uHafukabakaba leyo ndoda ekuthiwa uHafukabakaba iyona le ndoda lena wena ekutshelayo ukuthi enzani wenzeni ngokuthini ke mfethu ukuya ngokuhlukana kwamagunya nezitebhisi ngeke ngize ngikuvule konke ngobani mina ngisaphela emagatini uyayizwa lo nto kunezinto mfethu mina ngifundela indoda amadoda awu2 ntanga wami noHafukabakaba kuphela lawa amanye angapheki kwaHafukabakaba napheki kwami ngeke ngize ngiye ngawo kakhulu ngoba manje akuyona ulimi language yami ngabe ngiya ngayo yayizwa leyo nto mfethu mina ngiya ngalo engimaziyo yabo ngoba enombolweni kuyo yonke general mina ngifundela uHafukabakaba nontanga wami ngoba ngisasesitonyati njoba ngisesitonyati inombolo iyangipha ukuthi ngikade lona ibhilidi njengoba ngigade ibhilidi ukuthi ngigade uHafukabakaba nakho konke okusebhilidini ikugadwe yimina ngoba ngiyisosha ngingaphandle emagatini uSamdenja meqhamuka ukubanjwa yimina kuqala ukuthi hayi na enhlapha abafethu yabo ngitshele lo nginikeze ongifulishisayo yena ke mesedlulisela kulabo abaphezulu impilo nje injalo mfethu njengasemsebenzini angani khona bonke supervisor obani nakhona ke la kuthina kukanjalo kodwa ke into ekumele uyazi emhlabeni mfethu hlonipha omunye umuntu ngoba uyofika kwayikhona ejele uthola ukuthi ufika vele la eminyango ubushaya zona izisebenzi awusurvive ke brawa hayi awusurvive brawa amudla ngamapayipi futhi uzucela ukushintsha izindlu ufane ngoba mase senkantolo sihlala ndawonye impilo injalo inkinga mfethu impilo njoba ukhona u6 khona u8 khona u7 wena mfethu ifuna ubheka izinto zenzayo la eminyango ungabi isigwegwe futhi makuthiwa uyishaya inombolo ungayishaya izingane zabantu ngokuthi uthi wena iparallel ngizolishaya uhlukumeze njoba sila emgaqweni awusazi inkinga zethu ingakanani but inkinga ela emgaqweni bafuziningi baba abanye abanamndeni abanye badayisa imoto zobaba baba abanye babulela omababo abanye babule mfethu kuhlukahlukene in general umuntu ungamjaji umumbona mrespect phela ni communicate doubt umubona ukuthi silima ke lesi suke eduze kwaso yayizwa leyo kuphela phila nophila nawe mfethu ongaphili nawe uphika nawe mshiya ngoba ilife bafo mfethu isikorokoro kumanje mina mfethu ekhaya nginabafowethu nginomana bayangithanda yonke into mfethu kodwa mfethu in real life bafo kutshele ngisemgaqweni ngumagcina yabo lento abafowethu abadala mfethu ayibaphethe kahle kodwa mfethu ngesimo sempilo engiyiphilayo bayazi ukuthi hayi vele lo ekade ayiqala lento yakho yabo ayikho into eyomsiza kodwa siyobona ngokuthi uNkulunkulu mesevumile uyomsiza yonke into inesikhathi sayo emhlabeni kodwa ke mina mfethu ngizotshela nje the rest abafethu laba basayintsha abasakhula abafethu bangangena emadrugsini bayeke intashi bayeke oncika bayeke orock bayeke yonke into ngoba lezi zinto mfethu izona ezisiqinisele ejele nazo ke le izingane ezenzelwa yonke into emakubo igcinele ejele yabo lona mina general nje mfethu kunomfethu wasekhaya mfethu befunda eDUT yabo usewesivile manje uboshwe kulonyaka lo baboshwe ngoJanuary abangani bakhe bawu4 abantu bebeyi-student bahamba bayoganga abangani bakhe bawu3 babamba inkunzi ifoni umuntu babuya bamthatha ngemoto bahamba bathi kuyodliwa inyama emva lokho bamiswa amaphoyisa babaleka yabo maweseshwe emotweni amaphoyisa athola isibhamu basewesivile general manje kuphelile ubujuden imfundo iphelile lo muntu ekhaya ubenzelwa yonke uthi yena yini isizathu sokuthi bebamba umuntu yena wayengekho
Ilaba abawu3 abenza icala. Yena bafike bamthatha mangizokwenza icala mina ngifike ngithathe wena. Mase ngikuthatha mina amaphoyisa mesibamba nawe silenze sonke lelo cala. Manje abasakwazi ukumkhipha abangani bakhe ukuthi akasekho ngoba even ngisho kucomplain asebayithenga ifoni kodwa abaphumi. Sure. Bahlele ejele manje yabo. Okubhlungu ngangimtshela ngithi mina mshanami bheka amanyathelo akho nje obula eThekwini akudlalwa la eThekwini. Wena uyayazi lempilo ihambile. Uyayazi lempilo ngihambe kakhulu njengoba ngisho ukuthi mina abantu abaningi baye bathi mebengibona bayitshela ukuthi sengafa bathuka ukuthi awusaphila wena mina ngisaphila ngoba ngisho ke ngibatshela nabafethu ukuthi abayiphathe kahle ngoba ama drugs la eThekwini mfethu aqhaphakile. Joyere uyafika ukuthi uzophila impilo eright ufika uflop. Baningi sibakhiphile kumaresa ade behlala emaresa sibhema nabo namhlanje. Bakhipha kanjani? Beyiphumela bona befika bezocela ukutesta kanti umuntu useyagaxela. Yabo ngakho sona mfethu engikushoyo ngithi ingane zakwethu aziphathe kahle intsha ngoba manje kugcineni mfethu ayikho inqubela phambili zofika ejele thina sikuhluphe. Kuyahlushwa ke ejele phela ejele mfethu kubhlungu ukuthi njalo mina ngifakisa wena imali. Fayisa wena o500 umbheda okwamahhala ejele. Awukho mahhala. Hayi asisebenzi ngombheda wamahhala ejele. Mana ke mangifika mina ejele bengiallocatele umbhede. Ngeke kwaallocatele umbhede thina abantu abaphethe izindla abaphethe imbhede ojele bahamba baba bakho ntambama. Then ngeke usitshele endlini sihlala so50. So mase kufanele ngilale embhedeni kufanele Ngiyakho mana uma ufika wenza njani bazokutshela mina akithi ngiyaboshwa namhlanje mase ngifika bazongikhombisa ukuthi ngilala la noma bazongitshela ukuthi ngingena kule room le ufakwe roomini nje wena mase ukhethelwa yithina ngaphakathi indawo kulala ma unganayo futhi ungana profit uye Skybed ungana visit funa ejele ube ne visitor hayi elizecezela elinqanqayo kuze sikwazi ukuthi kuphefumule indlu nawe uphefumule so mangabe ukuthi ngihlambe ngine fro ekwazi ukungifakela imali mhlambe kuzongithatha isikhathi esingakanani ukuze ningidedele noma kuyohlezi ngikhokha every month until ngize ngiphume until general mfethu impilo ejele ithi mfethu uyakhokha mfethu ayina limit ayina mani mama ungaphela ngisho imali ebank so kusiza khona ukuthi nami ngithatha inombolo ngikwazi umuntu kusiza khona ukuthi nawe uthatha inombolo without ukwazi umuntu nje bakwenza isisebenzi ube right bese kuyayeka ukukhokha kodwa intergeneral mfethu hayi yakhokhwa uyakwazi ukuthatha inombolo ngaphandle kokuthi ukwazi umuntu kanjani kahle baqasha nje kanjani kahle nje baqasha nje mfethu ube isisebenzi ngoba kusuke kubhushwa ihlathi ngalelo langa makuthiwa kuyogawulwa nje ezaleni kusuke kuyothathwa abantu bakababa benziwe inombolo kuphungulwano la mfethu kuthathwe laba basemageyithini bakhushule baye phezulu yabona kusuke lapho kusekuhamba itebhisi manje kufanele kube khona abayisebenzi ukuze laba abanyuke kwenziwa njalo mfethu impilo yasemhlabeni kodwa nje mfethu ngoba ngisho mfethu ukuthi inombolo yona uyihloniphe wait umbuzo wokugcina awuphoqwa kodwa mangathi uyafika nje wena uzofuna ukungithatha ungenza isisebenzi noma ungenza inombolo ngithi cha ngeke uphoqwa wenza into efika empilweni yakho in your life mfethu okuthandayo wenza ukuthandwa impilo yakho hayi ukuthi uyaphoqwa la ekhaya awubizwa futhi awubizwa uphoqwa kuba kuwena international ukuthi hayi ngiyathanda ukuba ukuthi yena ungeneke bese ziyasuka mfethu bese ziyasuka ukuthola imiyalelo yakho so nje wena uthi usemageyithini manje yini okuzodingeka uyenze ukuze unyokele esigabeni esilandelayo hayi mina ngilindele yona leya ndoda leya le engifundisa ukuthi ngidonse ngifake ngaphakathi ngeke ngize ngibe kakhulu nezitori ngeke uyinyukele futhi ngeke ukwenze lokho akwenziwa awuzenzeli kunemgomo nembandela njengoba nasesibhedlela utshela ukuthi lephilisi lengculaza le TB lelelani sekushola ukuthi ke mfethu njengoba kulephilisi lengculaza kwele TB wadla ngokuhlukana sekushola ukuthi ke mfethu ke nabo abazali mfethu umzala akayikhuleki inja yakhe mfethu ngoba wanthi aphunyuka yadla amathamba kamakhelwane ibhajejele kuyoba buhlungu ngoba idarest le ingane ezenzelwa yonke into emakubo lapha mfethu kunezingane the rest ehluphekayo ingane mfethu ngasho ukuthi 100% is u30%. The rest ingane ezenzelwa yonke into emakubo. Manje ngeke ufike mina ngihlale emgaqweni wena usuka kini kunamadola ushiya imali kini ushiya opholoni nobhekeni. Mina ade ngidle emgqonyeni usufika wena uzongitshela umthetho ejele. Ngeke ungitshele leyo nto kade ngidle emgqonyeni mina wena udlo obhekeni wena. Manje umuntu ofana nalo bhuti wakho lo osesejele manje wena njengoba kade ukhona ejele ngaphakathi uyisisebenzi ungakwazi yini ukuthi
ula ngaphandle ukwazi ukuthi umkhulumele ukuthi ngingakwazi aphatheke kahle. ukumkhulumela mangingathola ifoni kodwa manje mfethu ngutshela kwayimina ukuthi njengoba uma wakhe sempangeni mina ngila uma wakho sewukhokhile mhlawumbe idarest 14,000 Ngempela manje why was meaning yaleyo nto ke ngingayenza yini engingayenza lapho 14k impilo le mfethu impilo ngeke uyivimbe nezisebenzi kumele zidle uboshweni lo mjitha baboshwe ngoJanuary January sokake 14k 14,000 ngiyakutshela wena u-anti uKhalinye Mbezi yabo nje manje ukuthi ke nami ayikho into engingayenza ngaphandle mangingaya empangeni noma ngiboshweke ngoba vele ngila eThekwini thothi ngiyaboshwa ngeB3 vele nawo seB3 yabo ila khona sengingafika khona ke ngimsabelele ngibatshele ebafethe indabuko le ngitshela iphoyisa ngimthathe ngamkohlala naye kodwa kwamanje ayikho into engingayenza phela nezisebenzi kumele ihlafune umsebenzi wazo ayikho into engingayivala sure so ungenzeka nje ukuthi ngikubone wena la emgwaqeni abantu bekubona uphanda nje uphanda ngamakani la kanti uthola ukuthi lapha ngaphakathi uyinto enkulu kuyenzeka baningi esiphanda nabo lana mfethu siphila nami bese sisejele mfethu afika swenke ngoba nami ngiyaswenka akekho ngaswenki masungaphakathi yeah ngiyaswenka nje ngihlalela akekho ngaswenki ngoba kunabantu abangavele ewindini siyavela thina yini uvele ewindini ukumemeze ewindini nje kunewindi kunamawindi anganezindlu like njengalezi ayikwele le kunamawindi wena kunomuntu ongaye ewindini ohlala endlini kunomuntu ongayibuka iTV ohlala endlini kuze kuphele 3 months kodwa ikhona la endlini yini emfethu kunemgomo nemibandela mfethu kungashona ilanga ne yabo yeah but ever since senze le first show ukwenzakaleni khona abantu abarecognizeayo la emgwaqeni ngoba sayenza le yokuqala senza le yokuqala nje mfethu kodwa abaningi abantu mfethu enginokuhlangana nabo yabo abangilayikhaya ukuthi awu mfethu yabo lento yenza inhle mfethu kodwa ngathi lo mjida wakho ungamthola kuphumeleliswe yabo lona ube khona indawo ehambayo yabo utshela abantu ukuthi kanjani ngoba mfethu akusethi nabo abantu besifazane bayaboshwa akekho umuntu ongaboshwa ungonakala wenzeni akukho ongaveli kusemhlabeni la emhlabeni yeah impilo le mfethu umuntu kuphela nje mfethu respect yourself but people who respect you awuzophila emhlabeni yeah ayikho into yokudlula so manje indaba yolokhuza nje ngiyayithanda manje indlela sokhuluma ngayo ngoba steps sokuqala leso ukuthi utshela abantu ukuthi abayeke izinto eziphathelene nokuganga nani so wena manje nezokubhema nokwenzani mfethu but thina singenile obishini kodwa kubhlungu usubona omunye umuntu omusha ngene obishini yabona ingulube ukuyikeyboard akeni kodwa thina sithi abayeke ukwenza into ezirong abantu mfethu abafethu ngoba mfethu kubhlungu ukubona umuntu eseboshiwe ubhlungu ukubona umuntu eshawa abantu so manje nawe usawuphatha uMesi because wena ngiyakwazi ubuthanda uMesi wena kakhulu wena angisenzi lutho angisaphathi uMesi mina angisenzi lutho sokuthi uyayiphantela nje ngiyayiphantela ngamakanama ngisabamba inkunzi ngithulela amabhodlela la epark mase kuntambama ngami koyigalela but ngobani impilo ngiyibonile mfethu impilo inzima bra wami musu ngaphansi kwethe kusuke sekubhlungu yeah yabo and usuwedwa ngoba abangani bayabaleka umngane akabuyi umngane ungaboshwa 25 years umngane ngeke umbone uzobona ifamily yakho ingakho kuthiwa abangani bakho ifamily yakho njengoba ula emgwaqeni ukhona umuntu ongathi ubest friend wakho nje uyabona lo muntu yena umuntu esiklikha naye nje ngempela ya bakhona abangani kodwa mfethu umngane anginaye neshow mina ukuthi umngane ngoba mina ngibhande into yabo ngihlezi nginalo mqondo ukuthi hayi uyangiwayinda utsho nje ya njoba ngisiboshwa mfethu kumele into yami yabo awuthembi umuntu angithembi umuntu don't trust everybody yeah impilo enjalo nje mfethu kuphela nje labo mama bakhusela izingane abanika izingane imali zokubhema nozidla amancika zidleni bayoyisola bayoyisola ngoba mise ngaphansi kwetshena usuke ngekho usuwehlele eminyango edla kamnandi ingane yakhe ngaphansi kwetshe ngakho so abayikhuze futhi angamkhomba umfana la emhlabeni ahlangana naye la emgaqweni athi iphara akazi ukuthi wabhema inkinga anazo ingakanani emqondweni akayihloniphi ngalomuntu noma ehlangana naye ayiphi igwini angayibizi ngephara ngoba nayo uzela umfana kusasa ngaba umfana wakhe uyothini mase kuyingane yakhe uyothi iphara le
ngoba behlezi bekhuza ingane bethe wena ungithatha isikwepara thatha isikwepara alikho iphara emhlabeni sonke singabantu siyaphila imndeni yethu futhi sithanda sonke ngoba akekho uthi meshona kuthiwa lo uyotshingwa wonke umuntu ubuyela kubenzela umncwabo yabo ya ne mfethu kuleyo ngasejele manje yokugcina uma ngabe ukuthi njenganawe mhlawumbe uyaboshwa manje awuyi la eWestville noma uyi kulamajele aseduze njengala kompangeni oqala kabusha mhlawumbe uya kwijele elikude mhlawumbe njengasenquthu uyakwazi ukuthi ufike uqhubeke la obusukhona ngokwenombe la engigcine khona akukho la engizogawota bazokwazi kanjani ngale bazongazi ifika kanjani indawo ukuthi ukuliphi izinga ifika kahle indaba ngoba phela anganjoba ufika ngani kuyabuzwana njoba nawe ungibuza kuyabuzwana uthi wena mfethu umkanjani usho ukuthi umkanjani kuthiwa okay ke mfethu bamba nawo umhlaba wakho cha bazokuprova kanjani bathi ngiyangena mina kusasa ngaze ngafahlaka ngifike ithi phela mfethu uma kuukuthi abangiprove mina ngizobenza abangiprove ngoba kunemsebenzi nemgomo nembandela mina engiyaziyo kumele ngiyilandele ukuze bangiprove so ijulile lento le ijulile lento le mfethu ungafunda umqingo wencwadi and international futhi noma ungathi uyaphila la uyakhona international mfethu international ngoba ngisho ukuthi mfethu iyona into engiphila ngayo le ngiyoze ngife ngisho kungathiwani so wena inombolo ufuna ngeke usuke kuyona ngeke ngisuke kuyona mfethu but impilo engiphoqayo engisakuyona impilo engisakuyona engisayiphile efuna vele ngihlale kuyinombolo ngeke ngisuke kuyona futhi nabafethu futhi bayohlezi beyibambile sho edladleni ugcine nini edladleni ngigcine ngesonto elidlule ubusekhaya bengisekhaya namhlanje kuseni kade nginoma hawu uthini uma hayi uma uright uma uyazi uma ukuthi hayi wazala uSkhotheni lokho ngekujike kodwa akuSkhotheni oyibhekayo into yakhe mabekuncenga bethi ubuye ekhaya uthini wena hayi manje mfethu ekhaya vele ngizobuyela uyabo kodwa manje impilo ayikho right ngasekhaya uyabo mfethu angifuni ukugcina mfethu uthola ukuthi senginiba namahlakahlaka uyabo ku-right khona la eThekwini ngoba abantu basekhaya befuna ungibona bayangithola nami ngiyakwazi ukugibela ngihambe ngoba fana nakusasa nje ngiyahamba ekhaya futhi iy'moko leziyana owathi wahamba ngoba wahamba ekuqaleni kuney'moko sezi-right manje zaphola iy'moko zipholile manje yabo mina mfethu ngizalwa noSitheni osa uzama ukuhle Ntuli noSithembiso Ntuli noSiphiwe Ntuli wena wedwa edladleni ohlala emgwaqeni kanje mina ngedwa since ngishijele mina ngedwa ngumagcina futhi okwesa wena ungasho nawe ukuthi mhlambe into yenza ukuthi ugcine kube wena wedwa ikona lokuthi umagcino so njengoba dusha ukuthi umagcino bagcina sebebaspoil ingobani sithandwa kuze kweqe usho kanje uneke uthando kuze kweqe edladleni ngoba ingane ethola yonke into iyahlupha abayinike ingane imoto bayinike ingane amakhadi bayinike imali kodwa ekugcineni bazoyibheka ejele sho hayi mfethu sesizoyivala ekugcineni nje ikhona enye into ever since ngakhuluma nawe noma isigameko nje ongayixoxa ngoba mfethu abantu aba-understand ukuthi nibhekana noma abantu abahlala emgwaqeni umzima la emgwaqeni siyabhekana nakho like nje mfethu njengo yabo nje mfethu kulokhu nje mfethu kunomfethu wethu mfethu impilo mfethu esiphilayo ayisekho right la eThekwini yabo but ama security ashaya yabo indawo zokulala yabo lonto abafethu nje mfethu abanye balimalile bashaya abaphuku yabo but kodwa mfethu impilo esekumele siphile mfethu ngithi mina mfethu abasize kokungcono mfethu basenzele no rehab yabo ngoba but sibaningi emgaqweni mfethu akusisathanda sonke ukubhema sisathanda abasithathe mfethu basifake ema rehab kuze sisolungisa impilo zethu kusaeli mfethu sino 36 years sino khona abano 40 khona abano 38 yabo mfethu abasize basivulela ama rehab mfethu obuza ocela ama rehab umlungu kaNtuli mfethu mfethu kuzohlangana so lana kuyenzeka ukuthi umuntu othola ukuthi uyashona lana whether ushayiwe noma ugwazwa abanye abantu la emgwaqeni the rest in mfethu ingozi zeimoto yabo lonto
abashayiwe mfethu sekancane umthole begangile mfethu abaganga amaphara mfethu awaganga ibuthela udoti mfethu oplastic igubhu mfethu amathini yabo lona awaganga amaphara abantu abaganga la eThekwini abantu abaformal bra wami yeah njengawo abantu abaformal ba clean wabona khophe eduze manje cha ngiyakulinganisela ngenti example yeah yes so kukhona la ukuthola khona ukuthi kwaganga umuntu ofomali kwagcina sekugaxela iphara mhlambe noma labantu ababizwa ngamaphara hayi direct bra wami ngoba ngitshela amaphara sesizomamba amatafula yeah asayisize lo mama amaphara mfethu ke nalawo ke phela agangayo ke mfethu yabo kodwa aganga few ngeke kodwa uzothi iphara lifile libulala ugango uyabona and ayisenzeki lento ukuthi nixabane nodwa nigwazane nodwa xabani sodwa sikwazane sodwa siya respectana nje mfethu yabo ngoba sesihlukene ngemzila khona abajovayo khona ababhemayo yabo sure so kokusesiyayivala ugcineni ilokhuza njalo ngosuku ubhema kangaki ngosuku ngiyabhema mhlambe mfethu ka5 ka6 and ilokhuza yodwa u40 shutho la ngosuku ubhema u40 times 5 yeah 200 lo and ikhathi ihluka kanjani uthi uvuka ekseni khona nje isikefu ushayile namhlanje yeah already yeah sengishaye uvuka ngase ekseni uvuka ngase ekseni Joera ngilali ngena mali ya ne hayi bhuti ngiyabonga mfethu ngijabulile ukuthi siphinde sihlangane mfethu usho nestory sakho nama advice lawo wanikeza abantu abasakhula abanye abangakaze baboshwa abanye uthothi bayayithanda inombolo kodwa bazi ukuthi isebenza kanjani kulabantu laba bathanda ukuphakamisa u6 uhlangana nomuntu othothi umunye akaza aboshwa ngisho ukuboshwa kodwa uphakamisa u6 ba advise kanjani umuntu kanjalo mfethu ufuna umyeko yabo but ngoba indlela ibuzwa abaphambili meyakubuza ngalutho myeke mfethu aqhubeke nokumisa u6 wakho yena uzoyisola ngoba uzohlangana nabangafani nami yabo lonto kugcine sethola ukulimala yabo ngoba kufana nabo sithi bethu laba abayeke ukuqoma ngoba la ayikho into right banelwane manje yabo banelwane abantu manje yabo ziyaqoma lezi zinto ziyacwiywa lezi zinto manje ziyantshontshwa ziyacwiywa la eThekwini kuyajovwana manje bamthatha umuntu osifazane bamcwiya zonke izibuni lengane ihambe iqomana negubhana nemali imali bafika emhlabeni uyofuyishiya uyofuyishiya imali njengoba ifice ikhona uyazi yakhiwa kanjani uyofuyishiya futhi phela wena respect life yeah ukhona any case la khona owaziyo umuntu owaqoma umuntu onesilwane hayi abanye ngibaziyo basenani yeah kwenzakalani lapho hayi future yabo nje mfethu ayikho right yabo ayikho right mfethu ayikho right future yalo muntu mfethu uyozefe futhi enesinyama yabo ngenxa yalento angene kuyona yeah yabo Rafu mfethu ayengibonge kakhulu mfethu ukuthi siphinde sihlangane sixoxe nami ngiyabonga mfethu washo ukuthi abantu bayarecognize manje so famous abantu mfethu abangazi mfethu abantu mfethu bathina abantu babekubona bajabule ukuthi awe mfethu lento yenza mfethu uqhube ngani naye yabo ngoba iyona into right empilweni yakho yabo uhambe uadvise abantu uhambe namasonto ungasizakala mfethu yabo njoba ngisho mfethu uthi ngiyayidinga irehab yabo umqondo wami mfethu uyasebenza yabo ngisathandi yabo angisathandi ingconzo mhlambe ngithola irehab hambeke lawo masonto ke mfethu ngadvise abantu ube grand mfethu ngine-certificate zasetshelo restorative justice of family life enga management mina yikho umsebenzi engengwenze o-serious yabo kodwa kufanele nje ukuthi uyedladleni kusasa ufike ubatshele nabo mhlawumbe khona into abangakusiza ngawo ungabavaleli ngaphandle ngoba usho nje olid kade unalo liyakuthanda abantu basekhaya ngeke bazobe kulahle mfethu hlezi ngibatshela hayi umzamo bazongizamela sengisholo nomunye mfethu ozongibona angilike mfethu angizamele yabo so kufanele ngiphinde wena oqala la kwisho ukuthi ubuye okwesibili ne so ngifuna ukuthi mangabe ngihlangana nawe manje sihlangane nawe manje so right mfethu useshaya esesikhuluma enye into eyaphambili yabona mfethu mfethu ngiyabonga mfethu danke bhuti asivale manje awuvaleliseke la kubantu usho ukuthi yini ofuna yenzeke hayi mina ngifuna yenzeke mfethu ngifisa mfethu uNkulunkulu angisize mfethu ngiyeke ukubhema
ngiphume ngihambe nami ngalivayise nabanye mfowethu laba abadla ama-drugs ukuthi mfethu ngiyacela ukuba bayeke ngoba manje agcine sefikisana ey'ngqindambeni ey'ngekho right yabona laba futhi abazala izingane abayinika yonke into ingane imifika ekhaya akayazi ukuthi ingane yakhe iphila mpiloni angalibe efunza ingane imali nemoto kanti ekugcineni ingane yenza into ey-wrong mfethu yabo. Hayi bafethu umlungu akantuli lona bafethu nisale kahle.